Ngokwesintu insizwa mayiganwa kuthiwa ivusa umuzi wakubo okanye ivusa umuzi kayise. Owesifazane uma eya kogana sekuhlatshwa imbuzi yophaphe ekuyiyona elobayo emsamo wakubo ukuthi unozibanibani uya kogana. Ingakho kuthiwa imbuzi yophaphe, ingoba leyo mbuzi iyona elobayo ukuthi lo uya kogana uyovusa umuzi esibongweni esithile. Ingakho kwathiwa uphaphe. Ngenkathi kukhulunywa emsamo kuthiwa uyovusa umuzi wakulesa sibongo, akushiya ukuthi uyobulala umuzi wakulesa sibongo. Ngenkathi efika ngaphakathi emagcekeni esina kupheleliswa konke, eqholiswa abe umfazi aphelele. Uwumfazi ozovusa umuzi walapha ekhaya. Ukuvusa umuzi akubona ukwakha indonga nokwakha izindlu nokukorobha phansi yonke leyo nto. Kodwa ukuvusa umuzi ukuvusa abantu balapha ekhaya. Uma owesifazane eganile emzini othile uyovusa abantu bakuleso sibongo. Ingakho wena nsizwa kuthiwa ngokuganwa kwakho uzovusa umuzi walapha ekhaya. Owesifazane uzovusa umuzi walapha ekhaya. Ingoba nisuke nizovusa bonke abantu balapha ekhaya esebandulela kwelamathongo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayeseduwe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe sakithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.